We bhatata. Ucanga ukuthi igcwele lesiya sisu njengoba sesingaka nje. Khona ukudla. Khona ingane kulesiya sisu. Akho kudla. Ingane? Ingane leyo ngane sinsama. Umenze? Kanjani? Mama! Ngizothiwa khona ingane la. Hayi bo Luh, ngizwe ngobani manje leyo nto? Ngizwe ngondaba. Malum, wani ondaba? Ma, khona ingane la. Yebo mntanami, ikhona ingane. Ma ingenanjani ngane ngesifiso sakho? Yabona mntanami, njengesihlahla. Ifike yamila ingane, yase yakhula, yaze yaba nkulu. Malum, sisama school ngoba sigcwele ingane. Wena sakho sigcweleni. I'm sure. Sigcwele nonsense. Hayi bo wena Luh, musukhuluma umuntu omdala kanjalo. Uxolisa ma. Yayibona ke sisi into engihlale ngibhekana nayo every day lengane ingithuka ingeyisa every day. Kahle Mthandeni, kahle nje. Umdala kabi. Musukuliba ukhala uyihlambalazi. Umdala please. Okay. Amadanono awu-1,000 no-1,000 rand. Kodwa uzophuma umakho wafa lowo mali. Amadanono maningi. Ngizowadayisa. Mase ngiphinde ngithole imali futhi. Woza la. Yebo ma. Luh, kunomuntu engifuna ukwazisa yena la. Bani lo? Awu, sayibonile imfani yami. Hayibo, ma. Udlalani la? Luh, u-Abdul lo. Kodwa ungambiza ngobaba wakho. Hayibo ma. Ngomnyanzo bona baba bangaki mina? Kanti siyibangaki? Cha, kuthiwa sibangaki. Siyibangaki? Ithi Si. ba ngaki. Ngaki? Sibangaki. Siyibangaki? Yes sir. Abamanda kufaka kuyona. Luh, woza la. Ma, ningaselisho la nto wena. Kodwa le ntombi lento leyo muntu uzokuhlambalaza. Hawu Luh mntanami, u-Abdul indoda eqotho kabi. Yaqotho. Kumele umuntu ngona ngabe kunaleya ndoda. Luh, imali makho akasebenzi. Kanti asebenza imbezazi. Iyasebenza, inanemoto ucabanga. Okay, mhlawumbe sengiyeza lithi. Ngiyajabula ukwazi Abdul. Faka imali. Wena mshana makhulunywa umuntu ophefumula ngenxeba njengoba khiphe kule festive season. Wena mshana uma wakho uzoba nengane entsha. 2 sekhona ubaba omusha. Okusho ukuthi uma wakho akanasikhathi sakho. Uzobe egadela abantu abasha. Hayi. Awu, ngempela. Hayi ngizizwa ngishisela. Hayi ngifuna ukuyasitola. Kodwa ngancane uhamba ngeenyawo zami. Awuwoza mshana. Wazi nini ulisho? Awu. Kodwa Abdul ingathi ungazoyinike imali engaka. Hayi imali yafake rena, ingane encane ayiyazi imali. Engane ayiyazi imali. Yo. Hey, le mali yakho ifake sengitheste yonke ayisebenzi. Ukonde ungitshela ukuthi mina ngabe indlela ende kanje ngabe ngibelethile nawe ngikhalisa ukwehashi for nothing. Ngizonda tama. Ayishusho ukuthi le mali fake. Ngithe ifake, hamba. Uyangazi manjani we
uzenza ini kulamalanga. Ngithi uyangiphatha